Ucelile njalo madoda indodana kaMamkada ngabatshela ngathi zaze ngihambe nazo ezinkulu ngihamba nayo uProsper Bafana madoda uyathola kahle. Uhamba sisi ukupungele ungabona sekumnyama sekuzaphela ukuhlupheka. Uma uhamba sisi ukupungele ungabona sekumnyama sekuzaphela ukuhlupheka. Noma ungalala ngedlala uthi uhluphekile qina ndoda uzophela ukuhlupheka. Noma ungalala ngedlala uthi uhluphekile qina ndoda uzophela ukuhlupheka. Thola kahle. Omalayitha bona balali basebenza kanzima befuna imali. Omalayitha bona balali basebenza kanzima befuna imali. Yebo manje Prosper. Yeah. Abona bokwethe baro. Bokwethe nabo bantu abalali basebenza kanzima befuna imali. Bokwethe nabo bantu abalali basebenza kanzima befuna imali. Bokwethe nabo bantu abalali bafukuza kanzima befuna imali. Bokwethe nabo bantu abalali bafukuza kanzima befuna imali. Bafuna imali indawo eziyeneyo madoda. Ushawujambe kunale sanetseni madoda. Bayasukula bejabalaza befuna imali. Boss injalo lejama Prosper bani. Yathola nje. Yekela sigale fora kaMamkada. Sizibambile kulo nyaka sihamba nawo uFreki Tondeni madoda. Yeah, Mr. DJ, play the sound forever, mama. Check out those old easy down, man. The boss. Yeah. Secret Bravos, Secret Fortisa, macho. Yeah. Abalaza wanazozifika kulo nyaka. Wathathe promise the boss. Mafiko. Besi yako laitoni fana mwasene mane watu natoa kate. Wasebenza kanzima wathola imali wasezakhela umuzi omuhle.
wasebenza kanzima wathola imali wasezakhela umuzubu yathola kahle. Jeki yena wasebenza kanzima wathola imali wasezithengela amakhwanta amakhe. Umfana kaJeki naye wasebenza kanzima wathola imali wasezithengela amakhwanta amakhe. Jeki naye wasebenza kanzima wathola imali wasezithengela amakhwanta amakhe. Yasebenza ezinye insizwa madoda. Mr. 200 days. Is this? Umngani wami usathi phansi khona le komati ethi mntaka mamkhandla abanye abantwana bayasebenza ukuthi abanye abafuna ukusebenza bafuna khona ukuba ngokhamsantela abantwana benyuka. Uyathola kahle lisebenze kuzo zonke indawo khona le wonke etsholotsho lisebenze kanzima madoda liyakha imizi emihle. Prosper abatshela mfowethu ngathi ngiphethe license enkulu mina code 20 basopani bafana bamele phetho 14 sesikhona thina code 20 driver yonke into indiza mchina izimota izikulo gandaganda kanye le donki mathi basopha thola
mama sekuzopela ukuhlupheka nomungana ngendlala wena uzuhluphekile qina ndoda uzopela ukuhlupheka yathola kahle indodana kamamkandla nemfundisa abantu athola kahle